Ehlanise mina kwesimanje News Channel kwamahlaphazana ngoma engena njengamanje usebe ngokuqala kumaskandi osenikelele emndenini wangakubo njengoba kuyisikhathi lokudala ngenxa ye-coronavirus ekhona la eSouth Africa. Ubaba osemdala osemkajubomvu ubaba uThuzandang usenikelile emndenini wangakubo Olundi kaGqikaza unikelele ngamaphasela abalelwa kwa-100 emndenini eyahlukene. Uthe ubaba uThuzandang ushaqekile waziswa futhi nomunye ngesikhathi esebanika lamaphasela emndenini ongathesithweni njengoba abantu bebemkhalela umkhalane nembezi zenjabulo bethi abazi ukuthi bebezoyithatha imali nokudla njengoba kuyilokudala namatoho engakubo. Uyahambisana ne-foundation ebizwa ngeMbumba Foundation. Khona manje asimahlala lapha besithola indaba yokuthi sekubukela odokotela ababela 200 baqhamuka eCuba. Ukwazi ukuthi eCuba ilona elapha esenza kakhulu ukushona kakhulu odokotela. Bese imbuzo ukuthi njengoba elaseCuba futhi nalo linayo i-coronavirus njengoba kubalele ukuthi ebade naba 1500 abantu abawu-500 baya-recover kodwa abawu-53 bayashona khona eCuba. Why besabalisa odokotela ababo la eSouth Africa? Kodwa sesohlangana nawe kwi-comment section la ngizasiza ukuthi uzwa kanjani ubona kunjani njengoba kusesabalisa odokotela baseCuba nabavele futhi ucana ukuthi khona futhi odokotela abakhona la eSouth Africa abanye bangaqashiwe ukuze kunjani ukuthi kulanda odokotela baseCuba. Sesohlangana kwi-comment section. Siyabonga.